Kanti ke ababukeli bethu baphawulile ngodaba lwesivuno sensangu sokuqala Okhahlamba. Ukuthi kuyisu elihle lelo ukuthi umasipala uyitshalele isivande sawo ngoba uzonyusa umnotho, ngoba inhloso yakhona ukuthi bila bedayisele ukuthi utholakale amakhambi. Ngempela uhulumeni samele ecacise le ndaba yokudayisa kwensangu ukuthi idayiswa abanjani ababoshwayo uma beyidayisa, abanjani ovumela ukuthi beyidayise, ngoba kompela siyadideka siwumphakathi khona abantu abayidayisayo kodwa bayaboshwa. Ifike ixaka le ndaba yokuthi umasipala ungatshala insangu ube nendawo ukuthi okokuqala ukuthi utshale insangu ekubeni abantu uma utholakala ukuthi utshale insangu wena ebaleni akuvumelekile lokho kuthiwa mhlambe ngoba uzoyishushumbisa udayisele abanye abantu. Siyacela ukuthi ke mase belungisile ubaba uvikizitha mlotshwa bese ke bethatha leyo mali besize ngayo umphakathi ngoba sikade abantu behluphekile ngendaba yensangu, beboshwa beshaywa kodwa bengatholi lutho. Bukela thumela umbono wakho wevideo ngo WhatsApp ngesihloko sosuku 071 670 2548.